eBhayibheli bevakasha abafika bezizitsha besopheka bengaphekeli bona kodwa besopheka yena. Lithi iBhayibheli wathi esehlele ikhompaseya wathi esehlele endlini uMaria wehluleka izitsha wathi umabi pleki lawo wathi umabi komishi yawo kanti usehlule ukhona bakhe ngoba umdala wezinsuku usefikile akathikabelezela in this Passover conference made a visitation of the Almighty return ukuthi usufundisa ukuzephazamisa uveluhambo yethoyiletha uyobubulo ngoba ephazamisile. Lithi iBhayibheli waphazamisa uMaria wehluleka ubaba amaplate wehluleka ubaba izitsha uvele waye enyaweni zakhe. Lithi iBhayibheli wakhala uMatha wavele wathi uJesu uMaria ukhethe kahle uJesu wanoma lona osey'nyaweni zakhe kunalona osebenzela yena. uMatha wayengalungisa ukudla eyilungiselela yena kodwa belungiselela uJesu ngamagama uMatha besebenzela uJesu kodwa uJesu wanoma lo osey'nyaweni kunalona Yesu osebenzela yena. Amathi visitation kabuhlungu